Udwendwe umgcaco wesintu. Intombazane iyabikwa uma ke inyathela isigcawu, agcinike lapho ziyakhuleka nenkomo zoyise noyisemkhulu ngosuku lokugcina lo dwendwe esibayeni. Unyambo sesiqala ukulobalana ngonyaka ophelile. Awuphelanga unyaka. Kwezinye indawo ke umakoti udla phansi abaleke. Kube futhi nephoyisa lenkosi libophisa ifinda abagcagcayo, kodwa ke lapha bekungenjalo. Fika kwinsizwa aqinisekise ukuthi lolu udwendwe alipheleleke uma zingekho insizwa. Sibese singena emabaleni akwaMthethwa ngomabo, konke kwenzeke ngosuku olulodwa. Unkosikazi ozokwazi ukungena ekhishini ahambe ayosika inyama aphathe umbese njengabantu njengabomakoti abaphelele. Kwafika isikhathi ke sokwabelwa komkhwenyana, lapho umakoti ukhombisa indlela azonakekela ngayo umyeni wakhe. Uyashawa ke umkhwenyana uma engagubuzela. Nasi ke iseluleko ezinsizweni ezifuna ukulamanisa. Ngiyangiqushisa nina abafana abathi nabathi bafuna ukuthatha isithembu baphinde thatha intombazana umakoti osibele umlalisa kumbhedo walo makoti amfaka endlini yalo makoti. Cha, mina iqalwa lento ebhandeni nawusathatha umakoti okuqala. Uye umcele ukuthi ngicela ukukuthatha kodwa uwazi ukuthi uzolanywa. Cela umnyango ungawuvali. Lapho kukhona khona umavava sikhakhane, nakanjani insizwa ikhona. Asike isidingo sokuthi mina ngathi ngizosusa insizwe KZN eThekwini zize eGoli ngivele ngisembangweni ukuthi ngiyafuna ukuthi iGoli ngelinye ilanga lazi ukuthi iGoli linabantu bakithi abamuzimba walabantu abaseThekwini abase KZN. Into abamnyamboze inhle kakhulu futhi mathula ngiyabonga umsebenzeni wensizwe. Ngiyabonga kakhulu ngoba umsebenzi okanje ngaphandle kwensizwa awulutho. Seliphelele lapha ke uhambo lobutshitshi kuMandlovu. Ngiyazinca nje kakhulu ngendlela ehambile, ngingomunye wababukelayo kuyena ekutheni indlela yakhe ayiphethe kahle abe nomlando omuhle. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguvusizwe langa ngibika ngiseGoli.